Usathuthumele owesilisa osemandlanzini Phase 3 Richards Bay uMnumzane Nhlanhla Mthethwa ngemva kokuba unkosikazi yakhe endala izivumele yona ukuthi ibulale umnakwabo omncane ngoba ubezoba isiphazamisi etulweni lokusocwa ngumyeni ebihlela neshendelayo. Iphephandaba Ilanga lizivikele mathupha kwaMthetho izolo ngoLwesithathu lafica isimo siyimunca emndenini. UMthetho uthe uyoxoxela amagwabo bechobana okwenzeka kulapho kudutshulwe khona kwabuleka inkosikazi yakhe yesibili uNkosazana Thulile Mthethwa oneminyaka engu-49 obeyimenenja yakwa-Transnet, okuvela ukuthi owenze lesi senzo ngumnakwabo uNkosazana Jane Mamnguni Mthethwa oneminyaka engu-55. uMamnguni ubesegonyiwe kumyeni wakhe nendodakazi kamnakwabo ngokuhlanganisa itulo lokubulawa kwakhe. Izolo ngoLwesithathu uMamnguni bevele enkantolo yeManchester Richards Bay nokuthi-ke nalona-ke nokuthiwa uyishende lakhe umnumzane lakhe Mthiyane oneminyaka engu-36 nendodakazi yakhe uNkosazana Gcinile Mthethwa oneminyaka engu-27. Inkantolo ibeke seyimdedela uGcinile ophenduka ufakazi wombuso. Iphephandaba iphephandaba lifike kwaMthetho uGcinile epakisha izimpahla zakhe ephelezelwa ngamaphoyisa njengoba-ke kuvela ukuthi amalungu omphakathi kawafuna kumbona endaweni. Abafowabo namanye amalungu omndeni babezihlalele nje bengamnakile kwaze kwabuye ahambe elandisa leli phephandaba uMthetho uthe-ke uthiwe waphela nasezwaneni ngoMsombuluko ngesikhathi uMamnguni embuka ezindlebeni zamehlo esiteshini samaphoyisa emtshela ukuthi kuyena obulala umnakwabo ngoba kubezoba isiphazamiso uma-ke esebulala yena uMthethwa ngenhloso yokuthola imali yakhe yasemsebenzini uma-ke esefile. Sathathwa ngamaphoyisa asedolobheni ngawo uMsombuluko njengoba-ke besalungisa izinto zikaMamncane esimfihle ngesonto. Ngathola ucingo kumphenyi wecala wathi-ke sisengozini, ucela amaphoyisa ukuba sithathe ayosigcina endaweni ephephile naye uMamnguni. Sathi uma sifika esiteshini samaphoyisa bathi-ke mangikhishwe-ke kusale unkosikazi kuphela. Ngemva kwesikhashana ngalandwa omunye umseshi nokuyilapho inkosikazi yavuma khona ukuthi iyona ebulale-ke uMamncane futhi-ke nami bengizolandela. Ithe-ke iqale ngoMamncane ngoba bezoba isiphazamiso uma-ke eseshintshe-ke okukubulala noma-ke isheke okukubulala mina ukuze-ke kuphume imali yasemsebenzini. Njengoba-ke noma-ke sengisebenza iminyaka ewu-25 eFosco, kusho ukuthi-ke le mali ubefuna ukuyidla-ke nalo leli shende lakhe aboshwe nalo. Uveze ukuthi umuntu owalanda inkabi wayihambisa kwaMamncane indodakazi yakhe uGcinile. Lokho noma-ke lokho kuthiwa wayekwenza ngomyalelo kanina. Esho uthi-ke wathi eseyibuza indodakazi yavuma-ke konke, yathi nayo beyisabela impilo yawo njengoba-ke unina ubesephenduka isilwane ngemva kokuqala kobudlelwane bakhe noMthiyane. Leli phephandaba ukuthi bekungekho ukungezwano bekukhona phakathi kwamakhosikazi akhe. Uthe-ke noma-ke bewumndeni-ke obambisana kukho konke abakwenzayo. Uthe-ke bekungakaze kufike-ke emqondweni wakhe ukuthi uMamnguni unesandla ekufeni kamnakwabo noma-ke namalungiselelo omngcwabo besiwenza ngokubambisana naye uMamnguni. Nendodakazi kaMamncane endala bekungakhombisi ukuthi kukhona-ke ekwaziyo ngalesi sigameko. Nakuba ubenakho-ke ukungaziphathi kahle ngesinye isikhathi beyayaxolisa ngemixolelo, kusho-ke uMthetho. Uthe-ke noma-ke uthe unethemba lokuthi uMthetho uzothatha-ke indawo yawo abenzi bobubi bathole-ke isigwebo esifanele. Uthe umndeni wakwaMthetho kawusamdingi emagcekeni awo uMamnguni.